Malindela mfethu, sithi ukuxoxa kancane baba. Nazo. Mahumusha le. Hawu, showcase. Sikhothane. Sikhothane. Awu, ngangibazonjalo ke wena baba. Hey mfana, hey. Hey madoda. Sure. Aye yenza lo makeshe sebehamba ngento ezinje. Awungitshele ngikeshe mfowethu. Usinemali engaka mfethu, hamba ngemoto zonokusho, ngithatha manje. Ungangitshela usuku leso kodwa. Kalingi. Awuzwele manje, awuzwele Malindela. Hayi mfethu, yazi ukuzama kahle kahle mfethu. Uyishaye nje ngqo esikhonkosini. Yeah. Iyona ilotho mfethu, ngivukile, yazi nawe kade mfethu ngangizama ngidlalana nelotho mfethu, ngidlala nelotho mfethu, hey. Hayi, makeshe umfana. Ngiyakuzwa wena uyikhuluma le ndaba yakho, kodwa kusamele sihlale phansi. Ngoba le ndaba yakho yelotho le, hayi angiyizwa nje. Futhi wenze kanje, unginikeze inamba yakho. Ne-1000 futhi ngaphezulu ngisazimali. Ngicalisele nje nge-1000 nje mfana. Umalindele emalini? Khobe sinemali. Uyayithanda imali. Hayi hayi. Senze Manje ngayo. usayithanda kanje. Hey hey hey. Hayi mfana, mfana sezi. Okay. Awuzeke. 062 596. Hayi Malindela mfana. Awungitshele ngempela. Yini nje oyenzayo nje mfana? Usho ukuthi uyihlalele nje umakhuhla ibhentshi laphana kwesakho. Thini manje nje? Endoda. Sadlala itekisi nje ndoda. Lokho ngangidlala itekisi even namanje. Namanje. Ah. Hayi, kusamele ngithi ukufake entweni mfana, yabo, ngithi ukufake entweni nje mfana, uyayibona loo nto leyo. Awusamele ngikufake entweni mfana. Ah. Msikele lapho-ke dadewethu. Iy'ngane zanamhlanje ayifani nalezi ay'khathi zethu. Thina sasingayenzi yonke le nto leyo, umkhuba lo suwagcwala kuleli lizwe. Uma ungazenzela noma yini, ziyaphuma esandleni samzala. Yisho uliphinde mfethu. Uyabona nje iy'ngane zamanje, mina sengahluleka uXolani. Angazi ngenze njani. Sengahluleka. Kodwa dadewethu, akusho ukuthi uyithele ngabandayo. Ingane yakho phela le. Kumele wazi ukuthi ikephi ngaso sonke isikhathi. Noma uyibuze kubangani bayo, kube khona nje oyihlupha ngakho. Hawu ebhengu wengcolosi. Hhayi ukuthi mhlawumbe ngoba angizihluphi ngale ngane Xolani. Ukuthi nje ujwayele ukuthi uma ngabe engekho umbeke umngani wakhe e-Newland West. Uhlezi engitshela kanjalo. Uma bengike umngani wami e-Newland West, manje mina noma ngabe engasabuyiki. Mina ngihlezi ngizitshela lokho. Hayi, kulungile-ke dadewethu ukuthi kunjalo. Weze mfana. Ushayise la sithi uxoxa kancane mfana. Usuqedile njalo. Ah, ngakaqedi baba. Kumele ukuthi uphuthume phela ngoba ngiyacabanga ukuthi kuzongena thina manje emva kwemoto ezongena. Awusho Malindela, kahle kahle silandela bathini? Hey, silandela ushoshoba mfana. Hey, sekuzongena yena nje manje. Awu. Wezimo mfuthu. Khohle ukuxoxela ke. Kumele ngayibona futhi le ndoda le makheshi. Umbonaphi baba? Awu phela bafu. Bengike ngale Newlands phela la ensukwini yabo. Nge-staff ebengisihambisile lapha yabo. Ngase ngiyambona ke yabo. Wase yangixoxela ke ngale ndaba ukuthi wenza njani khonza bemnandi yabo. Awu, ongilandise phela mfethu, uthi wenza njani? Eh mfuthu. Umakheshi phela mfethu uphuma enyangeni nje. Awu mfuthu. Umakheshi phela uthi angasiza phela ngathi lapha enyangeni. Manje umuthi. Wena manje yini oyicabangayo ngale nto? Ey, mina bafu ngicabangisisile le ndaba ngingekho. Mina mfethu ngicabanga ukuya la. Manje uthi kwenziwani enyangeni? Leyo nto leyo ayithi usisinda thina. Hayi, lokho bengakakubuzi mfana. Kodwa ngisazokubuzisisa kahle. Awu mina Malandela, uma ushona khona, usho ukuthi ushona khona, mina nami ngiyakulandela. Angeke ngisale ukuya khona. Wena phela uyikhanda, mina ngingumqala wakho. Uyazi ukuthi lezo ngeke zahlukana. Hey mfana usho kanjalo. Hayi mosho njalo ke boy hayi. Sisonke mfana kuzomele sixoxele la majita la ntambama. Eish. Ah, savele ngisho isibalo. Phakama, uyazi ukuthi uthi kanjani. Awubheke kancane. Yini manje? Abathola manje. Babanye abantu aqhubeke uyachaza. Musungenza isilima. Wena ukaze wayiziba ifoni unani. Namhlanje ungabakwenza unjani? Suqonyiwe-ke manje. Lutho baby serious. Kwenze njani? Iyangena phofu iyaringa mfana. Umuntu ngoba uyazi kodwa siyahamba kodwa manje wazi ukuthi indaba ingahamba ithini. Yo, wathi ngizama unkakho kwamanje. Ngizwe ukuthi ngiyamthola yini. Sho nkakho. Awu ukuyeki mfethu. Awu sesiready thina sime ngani majita kanti indaba manje. Oh, sihlule lapho sikuthatha. Alright, siyeza-ke sisendleleni manje. Sisendleleni manje siyeza. Sure. Alright, mngani. Sisendleleni. Hayi bo Khehla, usuqonyiwe manje, usuyangibhanqa. Hayi baby khohle lolu cingo akubalulekile. Aqhubeke. Ungenza isilima. Hawu Khehla, ngoba kubhale igama lomfana nje lana, indaba ungayibambi le foni. Kwenzakalani vele? Hayi baby khohle le khona ayibalulekile. Abangani bami laba abangifonelayo. UZimu noLinda. Kahle kahle baby khona indlela esiyithathayo. Kodwa manje ngoba sekwenzeke kanje ayengeke ngisakwazi. Phela baby wena ubalulekile kunemali. Yona vele indlela yemali impela le. Kodwa manje hayi ngeke ngikwazi. Okay, baby. Siyabonana abantu abami. Yebo makhosi. Akukhona ukugula esihamba ngakho. Uma ngibhekile noma kukhona ukugula kodwa sihamba nakho. Siyavuma makhosi. Yebo bogogo, nina bosheni bopontshane kusuka sabogqibelele. Ngibiza nina amakhosi amakhulu. Sikhanyiseleni bogogo nani bomkhulu abancane, abadala abangasekho, okhokho. Ngiyanibiza ke madoda akithi ngithi awuqala umsebenzi. Nazi izingane zami lana zizile. Sicela nisibonise indlela madoda akithi. Siyanibiza ke manje. Ngeke nginishiye ngaphandle nina botele, nina bomthembu, nina bongolanyama bomvelasi, nina bomnisi bemvula. Phela ngiyanibiza nani nina ekhaya komama la nizalwa khona. Ngithi anike nikhanyiseleni aba abantwana benu bafuna indlela. Asibaboniseni abantwana ukuthi kusuka manje kuyiwaphi kubhekephi. Yakhuluma amathambo mama Makhwela. Sizelana silahlekele. Siyavuma makhosi. Silahlekele. Siyavuma. Ngabe isilwane? Imbuzi? Hawu. Umuntu lo nangu Siyavuma. Umfana ohamba ngaye mama Siyavuma makhosi. Ya. Umfana lona mama ngiyabona lana abakini abakakhwela bayangitshela ukuthi umfana wahamba umuntu ohamba nabangani. Siyavuma makhosi. Siyavuma. Uma behamba bahamba bafuna umcebo. Siyavuma. Kodwa manje uma ngithi ngiyabheka ngiyamfuna umfana esimeni sabaphilayo angimtholi. Siyavuma. Akekho umfana kwabaphilayo. Makhosi. Makhosi. Mama Makhwela, umfana ngiyambona. Umfana usehlathini uyadwanguza. Umfana ugcwele igazi. Makhosi. Mama Makhwela ubhekane nempi. Fanele uyilwe. Mama Makhwela uyakholwa. Yebo ngiyakholwa makhosi. Mama Makhwela kumele uthandaze. Ngizokunika imithi impela kodwa kufanele le mithi uyihlanganyele nemithandazo. Uzosizakala mama, uzosizakala. Nanelisekile? Yebo makhosi sanelisekile. Akukho enisafuna ukukwazi emathanjeni. Cha makhosi akukho sanelisekile impela. Kuphela nje sicela ukuthi usize, kubonakala ukuthi usiza kanjani makhosi. Azokusiza amakhosi mama Makhwela. Kodwa into engifuna ukuthi uyazi ndodakazi, umlekelele umama kakhulu. Nithandaze ndiqine okholweni ngoba phela Hayi bafo. It's true. Azokusiza amakhosi. Kodwa into engifuna ukuthi uyazi ndodakazi, umlekelele umama kakhulu. Nithandaze niqine okholweni ngoba phela uNkulunkulu usizoyisiza. UFreedom unenkinga, angahamba ashiye isikhathi sakhe la. Manje kuthiwa ngiyaceba ngempela. Ngithathele wakhona nje eceleni yami. Uhlala le bakithi. Yonke amabhilidi ala. Hayibo bafethu, niyayizwa leyo nto kodwa. Amabhizi. Uthini? Sisiqashulile sisilonde lesi. Ngicela ukubeka lana. Sihlale nje kamnandi. Ade ngamgcina. Hlala mina. Hawu khwelo nganihlalisa emnyango. Engabe singena endlini ngenzele noma itiye yabona. Sithi sixoxa sibe siphuzani kamnandi. Hayi sisikhululeka ngetiye, siphuma kulona nathi. Kahle kahle Mabhengu asihleli, kunendlela esiyithathayo. Hayibo. Niyaphuthuma futhi niphuthumaphi sebenze njani? Mabhengu, lana size ngodaba lwezingane zethu. Hayibo. Nibatholile? Baphi? Hayi Mabhengu, akukhona lokho okucabangayo. Nami ngicetshiswe uZiyanda la Mabhengu. Ziyanda mntanami awumtshele uMabhengu. Lana ma ngacetshiswa umngani wami ngathi angike ngithathe uma sihambe sisangomeni siyohlola ukuthi kahlahle kwenzakalani ngoba phela uma uthandazile namaphoyisa senzela kancane alokhu athi abuyisa i-feedback akucacile ukuthi kwenzakalani. So sahamba-ke noma saye esangomeni, sithe uma sifike esangomeni nangempela isangoma sase sisibhulela kwavela ukuthi na obhuti bahamba nabangani babo laba abanye bayothwala. Hayibo hayibo bayothwala. Yebo ma, bahamba impela bayothwala. Hayi mama khwela ntombi wabonani? Hayi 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 Mabhengu, akuvumi noma ngikhulume. Uyazi uma ngiyicabanga lento, kuvele kufike inhliziyo ebuhlungu, kuhlekezela iy'nyembezi ukuthi ngiyavise ningikhala. Weziyanda, omchazele mntanami. Ngokwephupho likama, uthi babonile sebesenyangeni behamba nabo labangani babo labo. And uthi ubabone sebesehlathini la bafike baphelela khona bonke impela babhubha nje bonke ngoba uthena ena ubone okusasilwanyana lapha kukhona de kubalwisa kahle kahle. Kahle-ke weziyanda. Ukuthwala isilwane. Yonke lento ihlangana kanjani nje awungibekele. Hey nama ngazi ma. Yabona nje lento nama ngiqondi. Kodwa kungenzeka ukuthi ena inyanga yabathuma ehlathini ukuyomba umuthi othile. Ngakho-ke ke sebeyafika ke ehlathini sebetholana nesilwane. Noma isilwane sasihambela noma kwenzakalani hayi ngabe ngiqamba amanga ngeke ngikwazi. Okungenzeka ile nyanga ethwale ngale ngane. Ungasho liphinde lelo ma. Iyona- Nami ngiyasola. Iyo. Mabhengu, ake sibonisaneni ngalolu daba. Senze njani manje makunje? Hawu anti angithi wawuthiwa kunomngani waxolani oseNewlands. Yebo kunjalo khona. Mina ngibona komqondo omuhle ukuthi sihambe seNewlands. Wena-ke futhi ngoba uyakwazi sekuyobalula kakhulu. Kube uyena ozositshela ngoba mhlawumbe unalo ulwazi njengomngani wabo, mhlawumbe naye wayengxenye. Ima usakhuluma ngalo mngani wakhe kuthiwa vesecebile sekuyimpunsumane injinga esigwini. Uma usho kanjalo phela shuthi-ke uyena onolwazi osikwenzakalani ngoNdu noXolani. Ngeke ehlale engazi usecebile yena manini. Uthi usengadliwa nohulumeni akasaboni lutho nohulumeni kutshela. Hhayi-ke kumele singapholisi amaseko. Makunjalo-ke anti kumele sihambise kuyena. Akwazi ukuthi akabazi ukuthi bakuphi njengomngani wabo phela. Makhwela, kunganjani sivele sihambeni kusasa kuye eNewlands? Mabhengu, angeke ngikwazi ukuhamba kusasa. Kusasa ngiyasebenza. Indaba singazama yini olunye usuku? Sitshele wena phela ngoba uyasebenza mina ngihlala ngiyiwa. Kungcono sihambeni ngolwesithathu. Mina kusasa uma ngifika emsebenzini ngizofika ngicele kumlungu wami. Awu into enhle-ke leyo. Sizohambana. Eyi Mabhengu, angive ngikhathazekile le ngane yami. Yazi manje sengifisa nokuthi nje ngithole amathambo ayo nje. Lisho uliphinde. Hhayi Mabhengu, sengicela indlela-ke manje. Sesiyobonana ngolwesithathu. Ayikho ntombi inkinga ayikho mama. Ziyanda mntana ngithatha isikhwama. Nihambe kahle-ke bandla sizobonana. Okay Mabhengu. Validiyela mfethu, validiyela. Kasiphi lesatawala le? Ekabi! Ekabi! Emalidela! Engasibulala lesatawane lesi. Ekabi! Isibulele lesilwane lesi. Kanjani sadawana lesi naso siyagijima sadawana. Kunzima nami ngibhekane nenkulu inkinga lapha. Manje sothola kanjani ngoba lindlela nozinto asefikile. Sesinama ngazi phela kodwa manje uba manje sesisemnothweni thina phela manje sikhulile lesilwane lesi manje mfowethu. Sithathe sona hayi ngeke hayi. Mfethu ngeke asenze njalo mfowethu. Mfethu inkabi mfethu. Wena mfethu wena ungconywana mfethu usithathe lesilwane uthi isikhwama mfethu nesibhamu. Ubambe. Uthi sibambe. Ey. Sasinde kangaka sona lesadawana. Silwane sini lesi? Ey. Ey, sasinde nje ayingeke. Ey kodwa sami. Ey.